Uzwa yini? Uzwa yini? Sesifikile. Sesifikile mfana. Awuchazele la. Hlanganiswa yini nalo? Khuluma! Ngithi uhlanganiswa yini nalo? Anwami, anwami. Awubazi abantu wena. Awubahazi abantu wena. Nina lo. Ubazi abantu wena. Kusebo bhuti. Izothiwa indaba lomfana. Dinga ukwenzakaliswa lokho. Kumele yenzakaliseke. Asimthumele. Wena mfana wena. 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 Samele khuluma. Bamthandezele kakhulu. Buya wena. Bale ngifonela manje. Suka nawe la. Kahle kahle mina angikani. Ngithembe, ngithembe umnyeni wami. Qotho. Akuba ukuthi fana ngoba ungifonela nje. Ngiphathe into engizoyizwa. Angizwa. Eh wena. Uyangazi kahle mina. Ngihlangana nabo mfana bayidudule, ngihlangana nabo mina. Kodwa kwamele kube khona okwenza kuye uma uthi akasinike lento esiyifunayo naye. Uthi ngeke ngize ngiyithole. Senza ngendlela lethu. Senje. Oh, qhubeka ngigcine khona. Ngenza isilima mina. Izinto engikhuluma ngazo mfana wami. Akukho nokukodwa ngathi uthi kuyavumeleka. Lalela lapho uthambela umdla ntombazane. Sukuma. Sukuma. Sukuma nkosazana. Sukuma. Sukuma, sukuma, sukuma. Sukuma, sukuma, sukuma. Sukuma. Sisabe sisanda-ke emlonyeni lo simthuma agoqanyawo enje yakhe yoqhude isibuye kwacaca ukuthi imali enhlawula ayisekho. So wena eyakho indlela iyaphela la. Simqhumele nje baba. Inyanga yakhe yeza kanti Mkhwanazi, funda ukulinda Mkhwanazi. Le nyanga iyeza. Phela lana inyanga ugoqa vele lana igoqa yonke lenseleni. Yawushaya ukuthi umsebenzi wayo. Yawushaya mfowethu so umsebenzi wami baka. Sanibona madoda. Nganisizwa. Hayibo. Mina ngithi ngilethe enyangeni futhi ngiletha kumfowethu. Umfowethu phela lo. Inyanga le ngikhuluma ngakho. Madoda. Sacela nishiya kancane. Safuna ukubhungana le ndoda. Ngaphinda kodwa ukuthi ngingene nezibhamu la emzini wami. Angiyifuni leyo nto leyo. Asingeni isibhamu la ekhaya. Yobe. Bafu. Waqhamuka manje usugqoka amabhayi manje usufaka imiqhele, usuphethe amakhanda enkawe kamkhulu. Yini? Kwenzakalani uvumbukaphi? Ngamanye amazwi usudelela umkhulu, usudelela nenkawu yakhe manje usuthi ngiphethe amakhanda. Uyazi ukuthi umkhulu beyithanda kanjani lenkawu? Angimdeleli umkhulu futhi nawe ngidele kodwa futhi cela ungibheke isithombeni uvumbukaphi emva kweminyaka emingaka ngakugcina. Hayi, yazini asiyeke lento le. Ukuthi ngivumbukaphi? Ngifuna ungichazele kabanzi kunodaba la ngifuna ungifake kulo engingaliqondisisi kahle. Ngoba ngikutshela nje bafo lokhu ngahlala la eqhibuqhoka ngisakwazi ukubona ingane nokuthula nobhubesi. Isekhona kodwa ise-right. Hayi ise-right ingane bafo ikhulile nje right. Benginakekela nami. Ngenza ngaso sonke isiqiniseko ukuthi futhi iphephile. Iyaya kodwa uyobona ubaba wayo lapho ubhubesi. Hey. Eh phela ingane ngeke kwazi ukuthi ihambe konibhubesi ngoba yazi ukuthi mina ubaba wayo. Uthini kimi wena? Ingane yazi ukuthi imina ubaba wayo. Yabona mfana wami lolu tiyatiwe oluqalayo. Angifuni ukuthi uma usugaxela lokhu ubizana nami. Bhekane nenkinga eningi. Tshena ingane iqiniso ukuthi ubani babwayo. Ngizomtshela kanjani bafuna nami ngiyasaba angazi ngithini. Ngizothi ngiqala ngikhuluma iqiniso enganeni ngithini mina enganeni. Hlanganisa njengendoda nawe kumele uyitshene iqiniso. Ngiyakutshena nje mina manje. Angikuchazeli. Ufuna uzokufika kuphi kahle kahle? Yabona ngoba ngizokutshela. Tshena ingane iqiniso. Ngizobuza ozenze ngcono ngami ngizomthatha ngenzeni? Ngeke bafo. Ngeke. Umthetho wakho sokwazi nokukhomba nomuntu. Sokwazi ukukhomba ngomuntu. Yabona. Mbali! Mbali! Yabona ngizokutshela mntanami. Yabona umsebenzi wakho. Yabona umsebenzi wakho. Ngitshela ukuthi tshena ingane ukuthi usenesikhathi. Isikhathi singabuza uzobe kuba nomlomo omude la. Ndabona into ayenzile yibo. Into engizokutshela yona iyodwa, lungisa lento kusenesikhathi. Ngizothini enganeni? Angazi nami, ngishiye, shaya umoya. Nginemsebenzi eminingi ukuthi kumele ngiyenze mina. Ayi kodwa inkinga. Hayi cha shomi ngeke. Kunini ngilindile? Hawu shomi awuyeke lezo kuyazi ngizele nesigaxa shomi. Iza ngathi shomi. Ya ngane phela kuthiwa phela ubaba wangempela ubhubesi. Tshela uThoma. Lo bhuti ubhuti ibhubesi. Hawu yebo sisi ke. Shomi. Uyambona uMamdletshe lona wena manje. Mamdletshe waphi manje? Shomi uMamdletshe lona. Usebuyile. Yeah. Hayi. Shomi. Selokhu edushuzela lana edushuzela. Hayi bona ngebuka. Uwe dali baby? Yeah wena. Awu dali baby, hlisa umoya mamazi awu hlisa umoya, hlisa umoya uzokhuluma ngale ndlela. Kunini ngakugcina mfethu indaba. Hayi kodwa unalo ke iqiniso shema awunalo nje iqiniso. Hlisa umoya. Sengikhona, ngikhona lapha enseleni dali baby. Ulana unama Ya ngizele wena mama. Hawu inkumbulo is high on top. Hawu mamazi. Sengifikile nkosazana. Uyazi phela nawe ukuthi bekube nezinkinga nezinkinga nezinkinga. Nefoni yami ke futhi uyazi ngikhiphe ngo PayJoy. Manje athi ivaliwe. Ndithiwa ngibuye ngakutholi, ngibuye ngatholakala. Awu dali baby ngeke phela nkosi yami awu. Akwazi. Hlisa umoya. Hlisa umoya mama. Sengikhona ngizele wena siphithiphithi sesiphalaphala. Kodwa ngilozi yami yokhanya phela. Awu phela wena uyileli ilanga elikhanyisa ngisho ebusuku lingekho. Uyazi asekho ngisho isidingo seyinkanyezi phela nje. So angikwazi nje ukulinda ukuthi ngikubone. Kusasa anginankinga. Kusho ukuthi kumele ngisheshe ngenze izinto zami ngena ekhaya ngoba nje nawe uyazi ukuthi hlezi nginebhizi mina. Khululeka thando zami. Kusasa nje ngizoze ngizokubona mama. Lokho kusayo. Ngizokufikela nalokho ke kwakho othe uyakuthanda phela. Uyabona nawe ngizofika nakho ngithi qathatha. Noma ufuna ukuedela okunye kancane ngithi thatha ngithi thatha. Phela nabathi mama niyithanda izinto ezimnandi. Ya khululeka. Fika nakho ke mama ke ngizofika ngihamba nalokhu kusamotwana okusha. Engithengile ngivukile phela. Noma aze ngiyiposte phela aze ngiyiposte phela ngithanda ukubukwa bukwa yabo. Kodwa ke ngizofika nawe uyibone. Ya sithando sami. Iyobona nakusasa ke. Sleepless beats. Awu kude madoda. Uyazi wendoda yamadoda ngithe mangifikela umbiko wakho ukuthi uyangibiza ngathi awuke ngiphuthume. Wenze njani ndoda yamadoda ungibiza ngedwa emakhoneni? Bhubesi. Ngiyibona inkinga nidalile. Inkinga. Nenziwa yini ukuthi ninosigedlemba uma sikhuluma kahle ukuthi sisemsebenzini ubese nina nesijukela esikhaleni njengotshwala? Awukahle weqhudu. Akekho umuntu ongabonanga ukuthi usigedlemba ugulile lapho. Nawe usewasho wathi myekeni umfana, umfana akahambe uyolashwa. Kodwa kade nenzile. Kade nenzile Bhubesi. Ulimele umfana kakhumalo empini. Iphutha likabani lelo? Mina iphutha ngasho ukuthi lakho Bhubesi. Ah, ngaso sonke isikhathi lapha gxigxigxigxi ubhubesi. Yazi into engifuna uyazi mfana wami ukuthi yini? Wena nosigedlemba nilungele bafana bami ukuthi nibe nesikhundla la kulomkhandlo okanye kule mpi le bengifuna ukuyikhanda la phakathi kwenu. Awu kahle qhudu usho ukuthini? Awukwazi ukushintsha umqondo manje. Lesi sikhundla sonke siyawude sami. Isikhundla esikhulu bafana bami ngizosinika uFalakhe. Ufana kaKhumalo ngoba ngiyabona ngathi uyena umuntu onomqondo, uyena umuntu okhulile la. Yena Bhubesi ngiyanibona bafana bami ngisashoda ngokukhulu. Angikakhulu bafana bami nina. Wena nosigedlemba ngingakakulungeli ukungena ensimini. Lama levels ohlezi uthi usebenza ngawo mfana wami sengibonile ukuthi awukakawazi. Awu kahle qhudu. Akekho umuntu ongazi ukuthi lesi sikhundla sikaBhubesi. Wena usukwazi ukunikela abafana besikhundla. Ngikhona mina. Yena muphi uBhubesi? Yena muphi uBhubesi? uBhubesi ubalwela umsebenzi. Yena muphi uBhubesi? Qhudu uzama ukwenzani qhudu? uBhubesi ungenasibindi. Qhudu ufuna ukubona lo qhudu. Awunaso isibindi. Qhudu ufuna ukubona. Ubhubesi uyena ozobamba lesi sikhundla ngenkani uma ukuthi kanjani. Usungaphela amandla, usungaphela umoya, usungaphela amandla, usungaphela umoya. Ngoba sempini, thina sempini, thina sempini, sempini ngoba thina sempini, impi yothando. Thina sempini, sempini ngoba thina sempini, impi yothando. Usungaphela.